Awu baba Macingwane. Yebo Nxumalo. Sengikufisela inhlanhla njengoba uya enkantolo. Yebo. Uphume phambili. Yebo. Ngoba likho icala. Awu kunjalo. Hayi kunjalo, uphuma impela nje. Yebo. Uhambe nabadala. Awu ngiyabonga Nxumalo. Bakini oMacingwane, oNyanda eMkhonto. Yebo. Uhambe ngisho nabo bonke Yebo. Basendlunkulu. Awu thokoza mina. Hawu kuhle baba, siyabonga. Siyathokoza kakhulu Nxamalala, ngoba mina kase ngisho lutho nje, ngathi mina ayikhali ingane kaZuma, ubaba ubushilo. Yebo. Akukho okunye. Akukho okunye. Akukho okunye. Akuzakali. Manje angikwazi kuzoboshela unsizwa kwaSulu. Hawu awukwazi. Hawu cha kunjalo. Hawu, Yebo siyabonga. cha, umhla ka-12, umhla ka-13 nomhla ka-14. Bathe kungaze kwenzeka kube umhla ka-14 ngenxa ye-load shedding. Ngoba sinenkinga kagesi nje eSouth Africa, so manje ke inkantolo kanjalo ke kuzobe sise eRandburg eMagistrates Court. Oh, hayi ngiyayibona. Ngiyayibona. Ayikho into osazoyithola kuZuma wena sinyemfu. Ngaphandle nje ukuthi ushuthe naye, akusenathenda nje ozoyithola. Animiyeke inkosi yami ayiphumulela uZuma. Usefela nje ukuthi wangakini eNkandla, ubuhlungu busuku nemini asawazi nokuphaka adle kahle. Ula nekhavela etshekile nejini iphuphile. Sinyemfu wena yinya nje, uhamba ubhosha nje, uhamba ubhosha, sokutshela thina osimomoza. Umsebenzi wakho ukunya nje wena ezweni, wena ungizwe. Sokutshela thina. Abantu engabakusiza yilabo abadelelayo ku-ANC njengamanje. Loyo angeke sakusiza ngalutho nkosi yami, usephumule nje. Wena uphambana nekhwahla. Laba engabakusiza yibo badelela kakhulu. Idlozi lakho limnyama wena sididi. Sinyemfu.